Kubatshazwa ikhono lombazi okhiphe umuzi wakaKhuzani njengoba unjalo ngobe ngelele phe ngamukele muweli emakhaya kweSimanzonzo nawe umthandi wendaba zamaskandi lapho kuthulela khona indaba zokuthi abantu abaningi sebeshayela ihlombe umbazi obaze umuzi wakaKhuzani njengoba unjalo. Abantu abaningi ngempela bangenile inkundla zokuxhumana bayisharisha ipost njengoba becelile yena lo bhuti waziwa kakhulu ngokuthi umthokozisi Nkosinathi wakaKhumalo. Ushilo ngempela ukuthi ucela ukuthi abantu besharishe le post izifinyele eKhuzani. Ushilo ukuthi besezamile kodwa yangafinyelela Khuzani. Zokhumbula ukuthi uKhuzani ngabantu ngempela abalandelwa abantu abaningi. Kunzima ukuthi ipost yakho isharishwe umuntu oyedwa mase yafinyelela. Abantu abaningi bebese besharisha le post yazafinyelela ngempela emehleni kaKhuzani. uKhuzani bese isharisha le post wabonga ngempela ukuthi uyabonga uma ebona abantu ngempela bebonela kuye kanje. Ushilo ngempela ukuthi futhi ungajabula uma eseyibona le post sisezadleni zakhe. Abantu abaningi ngempela ke babese bebonga yena lo bhuti ukuthi cha unalo ngempela ikhono njengoba obaze wophuma njengoba unjalo umbazo wakaKhuzani. Mbukele emakhaya ke akehlangane lapha kwi comment section siza umuvulo wakho jona lo mbazo lo ubona unjani njengoba sazi ukuthi ngempela alikho isoka elingenasici. Mbukele emakhaya ke akehlangane lapha kwi comment section siza ukuthi wena ngabe lo mbazo obazwe ilomjida ngabe ngempela ubaze kanjani. Mbukele emakhaya ke kweSimanzonzo izona indaba engithe ngaphathela zona. Akehlangane futhi ngokuzayo lapha sizobe senguphathela khona indaba zamaskandi ezobe zishisa ngaleso sikhathi. Ake sibonge ithuba. Siyabonga.